Jesus. Uthi-ke nyoze liguge. Athi nyoze libe zimpunga. Loke nithwele. Uthi nje nyoze libe zimpunga. Nithwele. Athi kohlabelelayo uya. Use ngoba ubone udliwa kuye. Ubone ekhipha izingwa nenhlanzi bese uyalandela noma uzwe ngendaba. Ngoba uzawuhamba hambe ufikela athi mina ke nithi ubani. Yebo. Bese uzawena noma ngeke sakuzama yena ukuzwe isimo ukuthi yena ukuzwe nje isifo sakini isifo. Sikuze ukuthi lo othi uyakhona ubani wena uthuba akubonge igama lenkosi ubuzwe ibank account yakho ubuzwe isikole ubuzwe i-university ithi wena